Bona bezule edumo bala lapho ngekho munga ngekho umtholo uMahlavana Bhulumi Lenduli Ndoba sengumantshonga benogqelemani inzima lemnyama engabende bezinkwe ngabende bangonyama sinibingelele sinamukele ikephinaphi la wethamele khona i1KZN TV wosula namhlanje ke sibheka inhlalo yomphakathi njengoba sisesigodini sasedikidiki ngokuhamba nomnyango wezemvelo ezemvelo KZN Wildlife njengoba sazi ke ukuthi lo mnyango ubhekele ukongwa kwemvelo kodwa futhi uphinde ubheke noma ungenelele kwinhlalo yomphakathi njengoba sazi phela ukuthi iziqewu ezikhona zisemphakathini lokho kwenza ukuthi lo mphakathi uphinde ube ingxenye yomphakathi kumbe usebenzisane nomphakathi. Osukwini namhlanje sibheka ke indawo yasedikidiki le ndawo ingaphansi komkhandlu iBig 5 Hlabisa okuyindawo ngempela ke umphakathi wakhona okhala kakhulu ngodaba oluthinta amanzi njengoba sazi ukuthi indawo eziningi zalesifundazwe imphakathi yakhona ikhala ngamanzi kodwa ke kuyasijabulisa noma kubufakazi bethu ukusho ukuthi umnyango ezemvelo KZN Wildlife uzesulile ke inyembezi zalomphakathi ngodaba oluthinta amanzi njengoba lo mphakathi ukusho namhlanje ufakaza ukuthi ngempela sekuyoba umlando ukuthi ke uke wakhalela ke into efana namanzi. Inselelo abebebhekene nayo ukuthi bebephuza emfuleni abebebanga neinkomo yimbuzi nezimbongolo obekwenza ukuthi ke nempilo yabo ibe sengcupheni ikakhulukazi ngento ke ethinta izifo. Nawo ke umphakathi usho ubufakazi bawo uthi ngempela ke umnyango wezemvelo KZN Wildlife ulekelele kakhulu ukuthi isimo salomphakathi sishintshe. Siyafisa ukuthi siqale ngawo umphakathi sizwe olwawo uvo nobufakazi bawo uma ngabe sithi ke abakhulume. Enisenzele khona bantwana bami. Ngeswele imlomo ezinkulungwane ngendlela yamanzi ukuthi ukungena kwenu aze namanje sikha njobesho lo uza kwethu ethi sikha ekompompe ekhaya. Ngakho ke sake sayiqala le project. Sathi masiqala lapha sathi kumbiwa phansi komkhiwane omkhulu kuqala nje indawo esobala. Kodwa kwaphuma imali engaka isiswenya singayazi iqhamukapi. Sanikela futhi wathi lo wayesenzela umnguni lapha uyabona nti imali kaSomandla. Sayikhipha ke lo mali ke kwathi asikhiletha amashumi. Right ke namhlanje ayiphumanga imali ngoba sasivele sifakile phambili. Bekuzima webantu abami sithwala ingane ithwala amadokwe senza amadokwe ngo20 liter senzele ukuthi bathola amandla laba bantwana. Hayi nathi yaguqa njalo amakhiki kuze nje sinyanyathelwe kwezemvelo kungakho ngoba sase sibondisi yawa kodwa ke siyocela uxhaso kwenye indawo nasemukela ke ngokukhulu ukuthokoza. Sibonga kakhulu into enayenza kithi. Akekho umuntu osakha emfuleni. Cabanga kwami nakho yalo yamuzo omkhulu lapha. Kodwa besikha phansi lapha eMona izingane. Ubuye uhamba uyolunguza uqhamuke khona phe groundini umemeze mawubona akuzwakali uze uyoshona phansi uyomemeza ngani ngoba yebo yahamba ingane yakwaSithole yathola isigebengu sayiqhubula intamo sayirepa. Ayikho impela emhlabeni. Ilokho nje ke okukhulu angazi mina ngathi bonga kanjani kwabezemvelo. Nina basesiqiwini enikwenzeki kithi ngobaba nomama. Ngizodlulisa nje ukubonga ukubambisana ngendaba yeproject uthi ihamba iziphumelele. Sicela abantu basesiqiwini ukuthi basilekeleleke basinika amapayipi sakwazi ukuthi siyibambele thina ngaphandle ukuthi kube khona inzuzo ekhona. Okunye engifisa ukuthi ngikubonga kakhulu ukubambisana kwezinsizwa nje zendawo nomphakathi wonke ke insizwa zendawo kuzona ekwazi ukuthi the project mayiqala isiqiwu besikade sisinike amapayipi kuphela nama-fitting angenela kuthe mase kufanele ukuthi ke kuqalwe kwasekuba nalenkinga ukuthi kufanele kutholakala ama-fitting insizwa zasezishaya ephaketheni ke insizwa zendawo imadlanyana ukuthi kuhlanganiswe kuthenga ama-fitting yenze project yaqhubeka kuthe manje kusendleleni futhi aphinda phela ama-fitting waphindelwa futhi einsizweni kanjalo bese kuba ke nomphakathi ke nawo ubulekelela ngemali ama-R100 umuzi nomuzi for ukuthi kwenzeke ido ukuze project iqhubeke ngendlela ehambe ngayo.
Mbukeli ke ngempela sithe asiqale ngomphakathi sizwe ukuthi ngempela lolu suku lusho ukuthini kanjalo nalomsebenzi usho ukuthini empilweni zabo kodwa ngaphambi ukuthi sidlulele kokuyibona ngempela abenze lo msebenzi waba impumelelo abe ezemvelo KZN Wildlife abazokhuluma ke ngomlomo kaAmos Tembo kuyena ke obhekele ukusebenza kwesiqewu ihluhluwe Impolozi Park HIP nokuyilapho khona bezosilandisa ukuthi ukungenelela kwabo emphakathini ukuthi beze nenhlelo ezifuze lezi kusuka kuphi kanti yipi lenselelo abasuke beyibona emphakathini ngempela ke esuke yenza ukuthi ukuphila komphakathi kube sengcupheni kumbe ukuphila komphakathi kube nzima siyothi uma ngabe sesikhulumile naye bese sidedela ke induna okuyiyona ke ehola umphakathi waseDikidiki kanjalo ke nemphakathi yakwezinye igodi kanjalo bese silivala ke uhlelo kodwa kwamanje asimdedele uma ngabe sithi ke abakhulumi. Ihluhluwe Impolozi Park ine co-management. I-co-management kusho ingxenye abasusu abakhande i-team kuthiwa i-co-management. Leyo co-management isebenza nayo siyi-team ezemvelo. So unyaka nonyaka sibanikeza imali i-co-management ama-trustees. Leyo mali ke sitholile ukuthi namhlanje iyona esizile yakwazi ukuthi isilekelele kulomphakathi esikuwe eDikidiki ukuthi kube khona amanzi atholakalayo ngokuthi babathengele nje kuphela i-material yokuxhuma amapayipi namathanki ukuze ukwazi umphakathi ukuthi uthola amanzi. So into nje siyenza nje kuphela sibonga kakhulu ukuthi sikwazile ukufika nathi namhlanje sizobona intuthuko ekhona ngamehlo kodwa bashilo basebenzisana nomasipala khona lo masipala walekelela khona ngokubambisana nje siyinhlaka zakahulumeni sikwazile ukuthi lo mphakathi waseDikidiki siulekelele. Ngibongele isigodi sami saseDikidiki ngempumelelo nangokuxhaseka kwaso sixhaswa isiqiwu abomnyango wezemvelo. Ngibonga kakhulu ngoba indawo engiphethe le yala ehla eDikidiki binenkinga yamanzi. Amanzi bewathola kanzima namanzi bebaphuza bebalimaza ngaphambilini iningi labo ungababuka amazinyo mfethu bebelimala umfule bebewuphuza kodwa sibonga ukusizwa abe KZN Wildlife uxhaso lwabo nje kusixhasa siyabonga ngiphinde ngibonge lesizwe futhi nokuyinikela kwaso isizwe sami singafuni ukuxhaswa sisebenzele ngamandla sithi masizothola amathuluzi okusebenza bese sikhandla ngamandla aso sebenzisa amandla aso. Ngikubonga lokho nje ngutuse futhi ngiphinde ngizobonga ikomiti elixhumanisa umphakathi nesizwe ekakhulukazi ubaba uNkosi okuyena sihlalo walo noGwabini ababambisene naye ongaphakathi ubaba Gwabini uZungu. Ngibonge bona okuyibona abakwazile ababone ithuba lokuthi sizwe singasizakala ngalendlela. Ngibonga ukusiza kwabo kusukuma noma mina okukhona bengakuboni ngoba ngihlazi lo mphakathi la bona bayibonile inkinga bangisondeza ngayibuka ngabakuvumela ebebekubona mina bengenawo amandla ukubo bengakuboni bangivumela kwenzekile. Ngibonge nosuku lwanamhlanje ukuthi bethi sebesizakele bephinde beyibongele bona bebabiza abasizi babo bezobabonga njengoba bebonga lo mcimbi lo ungenxa yabo kuzoyibongela umsebenzi abawenzelwe isiqiwu. Mfowethu kubaleka kakhulu ukukhumbula iziqewu ezomphakathi. Indawo lesiqewu esikuwe ihluhluwe Impolozi Park ingeyomphakathi. Lo mphakathi okhona yiwona futhi esikwazi ukubambisana nawe ukuze sikwazi ukuba nenhlalo elungile nokuhlalisana kahle nomphakathi. Kubalekile sisebenzisane nomphakathi. Namhlanje siwusuku lwethu lwenjabulo enkulu. Besihlupheka kakhulu amanzi singenawo sigubha emona sigubha siphuza kanye neinkomo nezimbuzi kodwa namhlanje uNkulunkulu emuhle wasibusisa ngesiqiwu sasinika usizo lwamanzi asixhasa ngezinto zokwenza amanzi. Namhlanje sesikha amanzi ekhaya sinompompi emagcekeni asesikha nje noma uthatha iketele yokha empompini egcekeni lakho. Sibonga kakhulu usizo lwesiqiwu olusenzele lona kanye nabantwana bethu abayinikelile ngoba besinovalo ukuthi izinto usizo lwesiqiwu luzohlala emagcekeni kungabikho umuntu osukumayo ukuthi bahambe bawenza lo msebenzi kodwa abantwana bazinikela bahamba bakwenza umsebenzi bamba ezintabeni bamba amatshe bagijima nje bayinikela ngazi ukuthi bayahola injabulo engaphakathi kuba ngiyakwazi ukugiya ngabe ngiyagiya. Siyabonga kakhulu kwabasesiqiwini siyabonga kakhulu kubantwana bakwethu injabulo kubantwana bethu injabulo inkulu ingaphakathi asiyazi ukuthi ingakanani njengoba sikhona sinabantwana abafayo
bafa emfuleni babanjwa zigebengu njengoba sikhona sinabantwana bethu abanamazinyo abolile abahlekwa yizwe ngenxa yamanzi besingenawo ngiyabonga kakhulu nikhulu nize nikhokhobe siyabonga. Iyanina bengome yabo yodwa uzoshangana lapha ezinye zaziyokufa ngomdlebe siliguqisa kanjalo uhlelo besithi abakhulume sisedikidiki sihamba nomnyango wezemvelo KZN Wildlife okumnyango ke obhekele ukongiwa kwemvelo njengoba ke uphinda ukugqugquzela ukuthi la sikhona khona siphila ngemvelo siphila nezihlahla siphila nezilwane siphila nakho konke okuyimvelo okubalekile kithi singumphakathi ukuthi siyibhekele imvelo sihloniphe siphinde futhi siyithande ngoba nayo izosithanda ngenxa yokuthi thina siyithande kuqala. Igama lami nguphiwe ngokwamthembu uncede inyoni encane yasha amaphiko yandiza ngivumeleni ngiguqe siguqeni sonke siyothi sukuma kube kusoluzayo inkosi inibusise.